Yaba futhi yabo ze-garage manje awuthi ngisuke ikhamera yami. Ngizoyigcwalisa. Ngizogcwalisa indlu yami manje. Ngiyayigcwalisa impela manje indlu yami. Ngiyayigcwalisa manje indoda emnyama. Ayi. Woza kimi mfowethu. Woza kimi mngane wethu ngiyayigcwalisa manje. Mfowethu igcwalise mfowethu. Ubona upetrol uhamba uchitheka. Awuvulesa. Oh, awuvulesa. Hayi ngiyayigcwalisa impela ayi. Umthabo empty. Hayi. Hayi ngizoyigcwalisa. Mfowethu izogcwala malini imoto? Empty. Yeah. Yini na faro? 1.8. 1.8. Ngiyayibona iyakhuphuka lento lapha. Uyayibona la ukuthi iyakhuphuka? Awuzama ukusondela lawo. Iyakhuphuka impela ngiyayibona. Ayi. Ayilesibande sayibafana ayifisegani impela manje aye. Ithele mfowethu ithele ungayiyeke ayithele ayi. Ithele mina wathi ayi. Uthi malini manje? 808. 79. Ayithele mfana ithele ayi. Siyaku-90. 100,000. Awu 7,000 manje. Oh yilo leli. Ayithele mfowethu. Ithatha yonke imali yesikole ke le stationery. Hayi khohlisa isazothela angithi namathenga awuthi uyothela le thengani. Yini yakhuphuka lapha? Hawu ngilibona. Ayi bafowethu ngilike ahisi yabona ngizoyigqisha nje ngenkani ngiyigqisha. Ayi ngiyayithela ayi. Ayagcwala mkhulu yabona. Hayi webhuti hayi iyagcwala manje. Hayi Igcwala. Cha. Ayixukuzwa yini kanti yami mona? Awuthi ngixukuze ngifuna igcwala impampa nje. Lo petrol siyawuthenga lo. Lo diesel lona wethu siyawuthela. Shaye. Yazi ngibona osomatekisi beyixukuze ishaya mfowethu. Yazi ngibona osomatekisi beyixukuze. Ngicela ne? Iyagcwala. Awuthi petrol uyagoloza udizili uya. Ay khuphuka la. Litho malini? 22. Hayi igcwele mfowethu ngoba ngidlala ngayo. Asishaya kokugcina. Okay. Khuphuka lapho damn. Thank you. Awu le ndoda yakuphi ebuza leli. Hayi right futhi izibhala. Hayi ngizoshaya straight nje futhi manje ngifuna ukuyibona imali yakhe ithi iphuma hayi. Awungempha lapha hayi. Hayi boy. Malin la? 1.4. 1.4. Ah, one more.
bafana bakithi khale nyameni manje ayubuyisela imali yakithi esikwameni hayi hayi bafana bakithi ngeke hayi ngeke bafana bakithi ngeke siyafa upetrol siyalimala siyanya One point. Oh. Bafowethu, lumile uphondo, lumile yabona. Lumile uphondo nalwa. Sikale nyame.